Mamncane, lambi ngisacela ungenzele ukudla. Lalela la wena Lindo. Ungilalelisise kahle uvule lento le yezwa. Lento le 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 le. Uma khaza ngaze ngishiye nasinkwa mina sokuthi ngilokhane ngidlana nawe yezwa. Ngisho iseta limnyama nje limnyama. Lokuthi ngilokhane ngithengelana nawe nokudla. Lokungitshela ukuthi ulambile la ngibangela isicefe. Shisa kabi ukuthi ungangibangela isicefe. Kodwa uma wakho afela ukuthi ngigadane nokuthi ulambile mina. Ungiyisa. Suka mfana, suka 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 hamba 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 ibheke ukuthi uzodlala. Awusiyona ingane yami phela. Hayibona simhlole ama kuletha uneni la ikhona. Ungibhedela yonke ukuthi ulambile. Nonsense. Lalela. Ungatsheli muntu lento kade yenzeka, uyazi? Watshela umuntu ngizokunquma ngisho ukunquma, yes? Hawu khuluma phela sisi indaba. Phethwe ikhaya. Jesu. Mamncane, lambi ngisacela ungenzele ukudla. Lalela la wena Lindo. Ungilalelisise kahle uvule lento le yezwa. Lento le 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 le. Uma khaza ngaze ngishiye nasinkwa mina sokuthi ngilokhane ngidlana nawe yezwa. Ngisho iseta limnyama nje limnyama. Lokuthi ngilokhane ngithengelana nawe nokudla. Lokungitshela ukuthi ulambile la ngibangela isicefe. Shisa kabi ukuthi ungangibangela isicefe. Ngakho-ke uzongalokhane usuku uzongikhamisela la utshela ukuthi ulambile. Nazi imihlola yami. Kodwa uma wakho afela ukuthi ngigadane nokuthi ulambile mina. Ungiyisa. Suka mfana, suka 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 hamba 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 ibheke ukuthi uzodlala. Nonsense. Lalela la wena Lindo, lalela la. Uma wakho bekudadewethu impela. Bekudadewethu nje impela. Kodwa nje mina ngeke ngilokhane ngiteketisana nawe. Awusiyona ingane yami phela. Hayibona simhlola ama kuletha uneni la ikhona. Ungibhedela yonke ukuthi ulambile. Nonsense. Ingane encane kangaka ifunani ey'hlahleni? Siso, awuze la. Funani ey'hlahleni? Hawu nkosi yami. Ungangeni phela emanzini woza. Yini uright? Uyaphila kodwa? Yebo, ngiyaphila. Ufunani ey'hlahleni wedwa oze ushawe iy'nyoka nje? Uthe uma ene ngizobheka amaqanda ey'nkukhu lapha ehlathini. Uthi uma wakho ubheka amaqanda ey'nkukhu ehlathini? Yebo. Hawu. Ey'hlahleni pho? Uze ushawe iy'nyoka lana. Yini umama athi ngene ey'hlahleni? Kungcono khona ukushaya izinyoka. Kanjani manje? Uyishiso yini lento oyishoyo? Kwenzakalani ngawe? Uthe uma azonginquma ngifake i-toilet uma ngangiyobheka amaqanda enkukhu. Hawu. Hawu unxese mntanami uzoba right yezwa. Nazi imihlola bo. Uzoba nathi uma kwenze njani? Kade umenzani? Hayibo. Hey, kade umenzani? Mama mama ucathi yini ucabanga ukuthi ngayenza ingane encane kangaka? Ngeke sazi phela namadoda nikhohlakele kabi. Nikhohlakele nini? Ngeke size sazi. Hey, uyenza nengane. Eh we mama, ngifice ingane intanto ezihlahleni. Imake wo we mama. Ubani wena uzoze ufike usuzongibuza leyo nto? Uyazi ukuthi le ngane ibhekene nani la ngiyifice kwenzakalani kule ngane la? Uzongitshana leyo nto. Ekubeni mina, hmm? Hmm? Mina, mina le ngane ikhuliswa yimi uma wayayishiya incane. Yimi uma wayo le ngane. Wena lo hamba uthi ingane ebheka amaqanda ezihlahleni. Amaqanda enze njani? La ingane iyangitshena phela ukuthi Amaqanda enze njani? Ayikho yonke leyo nto le yazi. Ungahambi ulalela ingane zabantu manje. Awuphume endaweni zabantu. ingane icishe yafa la. Hayi, hayi, La Hayi. uzothina ubishawe inyoka ingane. Ishawa inyoka, ishawa ishawa inyoka yani. Khona inyoka nje. Khona inyoka nje la. Mawucabanga wena. Endlini. Uthatha imali yongithengela i-25 yempuphu. Ngifuna ukubuya la ngiqeda nale ndodanyana yakho. Isikhona apha endlini. Yini? Endlini manje. Ngiyakhuluma nje. Hebani. Wena mama kahle kahle ukhohlakele wena awusho ukukhohlakala wakufunda wazalwa nakho noma mhlawumbe ujovwe ngesikhathi ze-COVID uzuba nje. Ungathi ingane yophatha u-25 kg yini? Umthetho wakho uyangithuka wena mfana. Le ngane ngizama ukuyikhulisa ukuthi ingabe utamatisi manje. Ikhuliswa ngophi u-25 kg iquku lo 25 kg Eh. ingane encane kanje. Eh, Uyibonisile leyo nto. isile ukusiya, isile ukudlula le ekhuluma njengamanje. Lalela la mfana, futhi angikwazi nokuthi uba ukuthi ngalokhane ngichaza, ngichaza into zakwami, ngiyichaza kuwe. Awuyilutho wena Hey manje. mama usazoba nenkinga. Into yazi ukuvalela iy'ngane nje ekhotheni. Usathane. Umele Ukhohlakala. Angazi wena mfana ubani ukuthi ngakuchazela wena into zakwami. Uyazi ukuthi mina ngingavula i-protection order. Ngingayivula i-protection order. Ukuthi wena uvimbezele ingane ekhotheni. Uvimbezele ingane. Zizwe nkosi yami. Uvimbezele uvula i-protection ingane. order. Uyayazi i-protection order kodwa? Noma nje. Yebo. Ey wena mama yazini Wena. ushiye. Hayi hamba mama. Ufuna la. Ukhuluma nabafana abadala. Hm? Ayikuthatha lo muntu akudlwengule lapha emahlathini. Njani Uzothini? mama kanti? Uzomtshela kahle indlela sami. Wena washa izitsha upheke. Ngiyayisa lokho. Asambe, sambe. Hello. Mamncane, ngiqinise. Yini? Yini inkinga yakho vele? Ngiwasha izitsho wena, ngithula impahla wena. Okulandelayo yini-ke? Yini elandelayo? Uxolisani? Yini exolisayo vele? Uxolisa ukuthi ungicela ukudla? Uxolisa ukuthi ungicela ukudla? Hey, phendula wena ngiyakhuluma. Wena abafana bazokuhekha kalula. Bazokuheha kalula abafana. Nalokudla uthanda ukudla nje wena. Akukho msebenzi owenzayo uthanda ukudla nje kuphela. Uzobathola kalula abafana uzomitha umncane. Yonto inakayo le, yonto inakayo leyo. Ulutheke nawe. Uthanda ukudla nje, bazokuheha ngokudla nje. Awukho umsebenzi wakho phela la endlini wena. Uyazi nje ukudla, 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 njalo ukudla. Akukho msebenzi wakho la endlini. Suka la, suka. Nonsense. Useless, useless. We mama ndini. Umthatho wakho ukhohlakele wena mama. Hayibo. Yini le oyenze enganeni? Ingane emsulwa kanjena. Uzongisiza-ke. Before nje uqhubeke ney'nto zakho, uzongisiza nje umnake iy'ndaba zakwakho. Awuyazi lento leyo ukuthi isukephi yaqala phi yagcinaphi izogcinaphi futhi. Wale ngongubani lesicefe nje kushisayo kanje. Le ngane la ngifuna ikhuluma utamatisi. Qhamuka usuzokhuluma nje wena. Nxa yahama, uyindoda unay'ndaba zakwakho. Ayisisi. Amadoda angafazi. Hey uyathakatha lo mama lo. Angizwanga umoya. Angizwanga. Angizwanga. Ngiphindele, ngiphindele. Yini lo yenzayo kodwa? Yini le oyenza makhelwane? Uhlanganaphi? Ingane encane kangaka emsulwa, imsulwa phela lengane le. Usulu uyazelaphi? Uyayazi? Uzoboshwa! Yeyi! Ungihlangise. Hayibo, Uyazi ukuthi ngihlonishwa kanjani la usikaza endaweni? ngobhushu. Hayibo, ye wena. Uyasikaza ba ngobhushu. We makhelwane, usabisa bani ngamaphoyisa ngejele? Wena impela, angazi noma kukhona yini lokho ozokwenza okuzokwenza ukuthi mina ngikusabe. We mama, makhelwane kodwa. Ngikuthembe kangaka, sungaze ungcole wenza ukukhohlakala okunje. Enganeni pho. Le ngane ikone ngani kodwa? Ikone ngani makhelwane? Ngiyabuza. Inkinga nje uhlula ukunaka ezakhe iy'ndaba. Uyabona makhelwane, mina sengikhathele manje ukuthi ngithi ngilele ngale ngibhekise amadolo phezulu ngibuka iroof yami. Ngizwe wena u-abuse ingane nje ukhuluma noma ngabe wapha amagama. Inkinga yami iyodwa-ke wena makhelwane, angikuthumi ukuthi ulalele iy'ndaba zala ekhaya. Wena ozithumayo ukuthi ulalele iy'ndaba zala ekhaya. Uma uhluleka phela ukuthi ulalele lezi zinto, phuma uhambe, ushonele konina. Yini inkinga yakho kanje? Uyabona-ke manje into engizovele ngiyenze mina, into engizovele ngiyenze la kuwena, ngizovele ngihambe laphana ngiye kuma-social worker, ngiwatshela ukuthi uyayihlukumeza le ngane lena. Hayi bhuti, ayingafiki phela lapho bese Noma nje ngikuphula ulimi uselapho, ngivele ngitshele noma ngicela ukhansela ngidlulisele phambili, ngoba le nto oyenzayo i-abuse, i-abuse le nto oyenzayo, ingane encane kanje. Hayi makhelwane, wena ingafiki lento lapha, yabo lona. Asixoxe kahle njengoba makhelwane, ingaphela nje lento. Ukuthi nayo le ngane isuke yangicasula yabo, yantshontsha isinkwa eyosenza nabangani bayo. Angizongifica ngivele ngidiniwe. Yabo. Ngesinkwa nje sengingaze kufa umuntu makhelwane. Umsindo all over, abantu abadlula emgwaqeni bayakubuka, uphethe ingane kabi. Hayi makhelwane, hayi ma. Uyabona makhelwane, mina ngihlonipheka kabi la endaweni. Yabona le nto akuba ukuthi iyagcina ukwenzeka. Ayigcine ngci. Ngoba iqhubeka uzoyisola. Uzoyisola ususebhoshi makhelwane. Uyangisongela-ke manje kodwa hayi kulungile, kulungile. Angigcini ukuyibona le nto makhelwane. Hey hey hey, endlini, endlini. Hawu baby, kanti unengane? Hayi, khululeka wena sithando sami, akusiyona ingane yami le. Ingane yadadewethu lo washona, wayishisa kancane kwaphoqela ukuthi ngiyikhulise. Eyi, lo wona owona mkhovu wami-ke lo. Ave Hawu, uthanda bakithi. ukudla, ave uthanda ukudla. Hawu uyakuthanda ukudla? Ngoba ngathi usambaqanyanyana nje kodwa bakithi hawu kodwa Nkosi yami kudla kodwa bakithi. Hawu sibekile. Hayi ngiyakubongela. Hayi, nana, usungahamba kuyodlala sithando sami. Hawu angisale sengimupha naneshu. Eh. Akusekho ngisho ishumane. Mina nali ishumi. Ey, Hamba othenga amaswidi. ungakhohlwa. Lalela la. Le mali le uyoyibeka ngale kamereni lami yazi uma ufika ekhaya. Maningi ukudla. Yami le mali yokuthenga isinefu. Hamba. Eyi baba, eyi kubi kubi shem. Ufila kanjani nje ubona intombi yakho injena? Phina ife ligugile ukhona uyindoda usebenza uhamba nangonyonyovu. Eyi ngoba phela eyi, kodwa-ke phela Sithando sami. awusafaki noma iyi-thousand yana-ke phela ukuthi ngithenge iy'ngubo ey'ngconywana. Hawu. Hawu sithando sami khululeka, lokho kusazokwenzeka ukuthi phela yonke into inesikhathi sayo. Angithi phela nawe uyazi ukuthi imali engiyibekayo nami ngisuke ngiyibekelela ukuthi fanele ngivele lapha kini ngizovela nami ngey'nkomo. Ah, kodwa kade wagcina nje ukufaka. Hawu. Hhayi ngisazofaka mama, kwazise-ke phela inyanga enkulu lena. Sengenze nganephutha nje ekutheni ukuze ngidlule nganosuku ngingakaze ngifake. Kodwa-ke uyazi nawe kube yisimo sefoni ngoba Hhayi kodwa wawumnandi washokoleti wawuletha. Wawukushaya ngala esiphuni. Wakushaya isiphundu Yawu ba. ngiyakutshela. Wawukuthinta emanonini. Hawu. Ah ngizokuphinda nje ngomunye noma nje ngikuphinde nje ngaba u-100 Awu. ozohlala nje nabo nje. Ngagcina nje kodwa ukukubamba sithandwa sami. Hayi kodwa ngiserious wena baba, hawu. Ngiserious ngempela. Phela ukufake nasebhange phela. Wena ngathi sekumnandi ukufaka endaweni eyodwa nje lokhu wena ushuthekile, Hawu, kodwa ushuthekile. Awusafaki ngala. Ngawugcinane nje u-100 rand, u-150 uwodwa. Hawu mama, ngisazokuthoba manxeba. Ungakhathazeki kakhulu. Lo buhlungu obuzwayo injabulo yale le ngiyokunikeza yona ngaleso sikhathi engiyobe ngikunikeza ngayo iyobe isiphinda phindeke times 100. Ungakhohlwa-ke masuletha Ukunalolu leyo hlobo mali-ke. Uphinde lwashokoleti phela. Ah, ukhululeka baba ngizophinda nje nakanjani ungesabi. Ayisehle nebhoti yakhe. Ah, ngiyabonga. mama, Yinhle, ngiyabonga. yinhle. Yini? Itokare? Lalela, ungatsheli muntu lento kade yenzeka, uyazi? Uyangizwa? Manje phela ngikhuluma nawe, fake kucace ukuthi ngikhuluma nawe. Ungatsheli muntu. Wayithi nje vo. Ngiyakunquma ngisho. Nquma ngiyakunquma. Yabo lento ade siyenza lapha esikhotheni. Ungayitsheli muntu. Ungatsheli muntu. Yes. Ungatsheli muntu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi ungatsheli muntu ngoba watshela umuntu ngizokunquma ngisho ukunquma. Yes. Wangatshela muntu. Ngizokunikeza imali, yes? Yazo sisi. Oh, nangu ntombazane. Uyaphila kodwa? Lindo. Yini kanti ntombazane yami wahlezi nje udabukisa yini kwenze njani ke manje? Hawu khuluma phela sisi indaba. Phethwe ikhanda. Uphethwe ikhanda? Hawu kodwa nkosi yami. Nxese aze nginayo kwa imali la. Buka ufike uphuthume uye lapha esitolo kumkhize yezwa. Ngithi uyamazi umkhize ubafa. Ehhe ufike mi umtshene akunikeze amaphilisi ekhanda yezwa. Akunikeze nento yokudla lapha. Gijima-ke ntombazane. Ingane le. Mhlabeni mfowethu engikhathazekile mfethu iy'nkukhu zami ziyaphela bafo ziyaphela iy'nkukhu zami Yini manje qedwa yini inkukhu? Izinja umakhelwane wethu wesithathu ufika izinja akabile nanokubiya Cha hayi hayi nxese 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 mfethu yami cha. Mfethu uyahleka Cha mfethu ngixaka indaba yokuthi esikhathini samanje kusakhona izinja ezidla iy'nkukhu. Ayigcina le emakhaya leyo nto. Hey Akunankinga kodwa hayi kuzolunga. Sengize ngathenga okunye ukudla laphana ngakufaka esikhwameni ngiphathise nje ingane uLindo. Seyayidlula ingibekele lapha ingishiyele endlini ngobona uma ngifika. Hawu Nkosi yami uLindo yena ingane lokhu omncane kuyahlonipha-ke plus hhayi. Hayi. Kuzoba Kulungile. ngcono mfethu ungakhaleli nawe inkukhu awusuyithenga le nto eningi. Hawu. Sure. Hayi mfethu. Awuhambi mfethu. Oh. Mfethu inkukhu zami mfethu bengenza investment. Kulungile mfethu uyangihleka. Hayi mngani wami hayi akukho kanjalo sure eh. Hayi kulungile. Sithando sami bengekho indlela ebesingayenza mhlambe sikwazi ukuthi sihambe siye hhotela okungcono siyikhiphe. Unokuthi sihlale kanjena phandle bazothini bona omakhelwane? Omakhelwane bahlanganaphi na? Phela wena la kufanele ukuthi kwakho la. Wena ophethe la. Impilo ongala phela wena kumele kucace. Anginandaba nje nomakhelwane ukuthi bazothini. Makhelwane nje anginandaba ukuthi bazothini. Ngeke ngizwe ngabo lo muzi lo ngawujulukela ngedwa. Futhi owami nawe lo muzi lo. Hayi. Ngiyakuzwa sithanda sami kodwa nje eish. Ah kodwa baby angikho comfortable ngokuba la kodwa ake sithi mhlawumbe Hayi awu awu awu. Nazi le ngane ngathi iyafika. Hey. Yo, hayibo, ye wena. Ngibuke, ngibheke. Ngibuke. Uphuma Khuluma, phuma. Yini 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 le iphethe le? Hayibo Lindo, ukudla okungaka. Uthathe phi lokudla? Ngiphathisiwe ngazimali. Hayibo Lindo. Lindo hayibo. Usufuna ukuqoma umncane kangaka? Usaqoma umncane kangaka? Ngizokufuna ukwenza ufuna umitha. Izohlala phi lonke umncane kanje? Yazini lokudla lokho ngeke uze ukudla kuzodliwa yimina. Zoku-enjoya. Uzozincinta izandla. Endlini futhi washa izitsha. Nonsense. Kunuka nakamnandi lokudla. Hayi, zala ukuzelula. Yazi nuka kamnandi kangaka nje ngicela. Hayi bo wena phara mfethu, sithando sami. Ngithume nangu phela umngane dadewethu la sizongithengela i-fast food janana kade sayigcina phela. Hawu no. Kade sayigcina ukuthi nje seke sithi ukuzimotomota nathi yabo. Ubungaze kodwa uzithumele ngane mina nje ngikhona nje bengingakhona ukukuthengela online kodwa sikuthenge online. Ayibo, Phela mina ngiyijwayele le nto zenza ama-app. Angizazi le nto zenza ama-app. Mina ngazi nje ukukhipha imali uthenge ama-fried ubuzowadla nje same time. Uthenge igwinya uzolidla same time. Uthenge inyama uzokudla same. Le nto yenu ulokhane yini? I-app bani bani app food. Khululeka ubala lona. Sirushaya nje, alula nje into nje elula nje nawe futhi uzoyenza yabo. Hayi sithando sami, phela mina into zenza ukucofoza zibe zingihlule. Yabo nje umcofo lo wenu. Ungaze uquleke uthi sidle la. Ngisanuki nakamnandi kanje. Awu maningi amathepha wenu. Hawu ntombazana. Right ntombi. Yeah. Ngiyabonga lento okungiphathela isikhwama sami. Ngiyabonga. Cha, umamncane uthathile. Uthatha isikhwama sami wenza njani ungibele sona? Noma seqale lemkhuba yakhe. Yebo seqalile. Lo mfazi kuzoba nini kade yenza lamanyala ehlukumeza ingane sibhekile singumphakathi. Wesiphatha umakhelwane wami mina ngizwani nenkohlakalo. Lo mfazi wakhe ufunani kade? Kwenzakalani nje umakhelwane, umakhelwane? Mamncane kalento uyenza kanjani lento ukuthi uphuce ingane isikhwama ngiyiphathisile? Siyaphila wena unjani? Siyaphila. Sithando sami. Uyenza kanjani lento lokuthatha isikhwama samakhelwane? Ubungekho ngisithatha. Ngeke ungitshele ukuthi ngithathe isikhwama samakhelwane. Usudlile manje usuzongitshela ukuthi ngithathe isikhwama samakhelwane. Hawu. Kodwa phela Hawu. Khuluma, khuluma. Kodwa makhelwane isikhwama sami ngisiphathisa ingane uyenza kanjani lento? Sungizonda ngaleyo ndlela ukuthi ungazithatha isikhwama sami. Oh, sikhohlakala. Yazi ukukhohlakela wazi nokuyifihla. Ukhohlakele nje awazi nokuyifihla. Uncenga ingane yami ngeyikhwama esinokuthi ukukhala kahle. Nuka kahle. Ayincenga. Kumele ngiyihlole le ngane, ngiyibheke ukuthi nje ayimoshekile yini. Awuyidlwengulanga ngani uncenga ngalabo plastic bakho abenza ey'khala kahle. Ah, beba, hayi angivumi hayi. Yayibona nje inceku yenkosi le ibingeke iziyenze lento le ukuthi idlwengule ingane. Kodwa makhelwane Hayi uthembekele mfowethu, uthembakele. Angizonda makhelwane. Hayi nazi ngakhulumelana. Kaningi nje ngiculela ikhwaya engasile mina niyazwa. Hawu awume mfowethu. Makhelwane kodwa uyangizonda makhelwane. Sakhelene kanje ngikukhonzile makhelwane. Ngile manje ukudla kwakho. Nazi sikudlile lokudla kwakho kumnandi yazi nokumnandi shala. La okudla wakuthola la wena. Ugcina ukuphathisa ingane zabantu ukudla. Ah, kanti-ke makhelwane ungakhululeka. Ibithini ixabiso ngapha ukuze sikwazi phela ukukhokhela makhelwane. Ukhululeke nje ukhuluma nendoda yasemadodeni la. Ngizokukhokhela nje ngingaze ngikubhansele futhi. Kwakona lokho. Nawe uphathisa ingane ikhwama. Hey. Bafaseke isikhathi sokuthi nikukhokhe lokudla. Uyabo umuntu wakho lo mamncane yalindo uyangizonda baba, uyangizonda. Kwakona lokudla lokhu kade ngifake kulesikhwama ngikuthengile ngafaka upoison ngenzela izinja lapha izinja ziyangihlupha zidla iy'nkukhu zami nina niyakuthatha niyadla nidla upoison. Upoison? Hayibo. Maki ayishiyele. Lo. Ah, baby. Oh baby. Sesifile vele.